iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo iyashikila inkunzi emnyama yaqala inkunzi iyashikila inkunzi emnyama nesho. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi subscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Elungitshele mhlaba utapa wena wayishiyelani rice asuke ngatapa nganganaka. Elungitshele mhlaba utapa wena wayishiyelani rice asuke ngatapa nganganaka. Bona wafethu rotation Awuzasho kamnandi laphana insizwa umenzi laphana benomroza laphana mbukelo othandekayo. Masingena mbukelo othandekayo singena ngezokuthi ukuzana mfoka Mpungose sexolisa abalandeli bakhe laphana epageni lakhe ukuthi abehlise laphana ukuthi ke mangabe efake izithombe laphana bese bekhuluma ukweyisa laphana ke ezithombeni asuke ezifakile ukhuzana mfoka Mpungose, ngoba ke uyasho mfoka Mpungose ukuthi ke abaka Brandwood njengoba ke wayekade efake lesi sithombe ngikufakele sona njengamanje lapho ku screen sakhe. Abaka Brandwood ke bamfakele i-email la khona behlanganise khona lesi sithombe lesi engifakele sona kanye nalesi futhi esivelayo lapho la kuvela khona i-comment kaSihle laphana eveza ukuthi ngempela ebhalile lapha noSihle washo ukuthi ke uyisilima mfana wami hey futhi wena uthi ke ukhuzani ke ubese baphendula baka Brandwood laphana, ngoba baka Brandwood bakhombise ukuphoxeka laphana mama ngabe bebona i-comment efana naleya. Ukhuzani umfaka Mpungose ubese abaphendula laphana baka Brandwood ukuze phela engagcini elahlekelwa isponsor laphana ngenxa yale ya comment leyana, ngoba ke abaka Brandwood bebekhombisa ngempela ukuthi shuthi baneme kahle ngokuthi ukhuzani mangabe efaka isithombe la khona agqoke khona impahla zabo bese kuqhamuka umuntu ezokhomenta ngalendlela akomente ngayo uSihle laphana. Ukhuzani kubese esho ukuthi hayi lo muntu kahle kahle uqonda ukuthi wena mfoka Mpungose uyisilima into mawusuthe uyayenza uthi nje. Ukhuzani uvela waphendula kanjalo wayesexolisa abantu laphana ukuthi ngempela abantu abayeke ngempela ukuthi ke bethuka abaculi, ngoba ke ukuthuka abaculi akusizi ngalutho ke siyazi ke lana ke, kodwa ke kubalandeli beNdobane TV ukuthi akekho umuntu kangene laphana ethuka abaculi, ngoba ke nalana phela sikale sawabona ama-comment abheke eceleni. Kanti ke kwezinye indaba mbukelo othandekayo sikudonsela zona osukela namhlanje uHlubheke umfowabo Khuzayo laphana kuyafaka isithombe la khona emisiye ngempela ukuthi ngempela usethile laphana usetha amavelemane. Uthi ke le ndoda ke yayimbiza ngokuthi ke unomkhaba owubondo laphana useready ngoba njengoba isethele laphana nje ububona laphana isithombe mbukelo othandekayo. Kanti ke siyazi ukuthi ke umthandeni kahle kahle umuntu wayithena uHlubheke umfowabo Nondindwa unomkhaba owuphondo laphana. Kanti ke nomthandeni umfoka Manqele uthe mangabe bona le post kaDlubheke umfoka Nondindwa laphana ke wayeseshaya i-screenshot laphana umthandeni ke wayesehamba yosiposta laphana einkundleni zakhe zokuxhumana, naye wayesebuya naye sebhala laphana ukuthi ke iyakhula lentsupa esehlweni isingalichamisa ne2K. Asazi ke ukuthi ke umthandethu beqonda ukuthini lapho mbukelo othandekayo. Sesingezwe kuwe ke mbukelo othandekayo lapha kwi-comment section ukuthi ngabe uthini malana nodaba lezi insizwa mayigadana kanjena, ngoba noDlubheke umfoka Nondindwa uthe mangabe bona le post kamthandeni naye wasekuphindela laphana einkundleni zakhe zokuxhumana wayobhala laphana wathi ke 9mm. Kuyaziwa ke ukuthi ke mangabe umuntu ethi 9mm nje usuke egadla laphana kwigcwame elisha, ngoba ke kwakusho laphana ubaba uAli Mgule laphana enkathi egadla kwigcwame elisha laphana. Ke ngizofisa uvo lwakho mbukelo othandekayo mayelana nalolu daba lolu ukuthi ke ngabe kuhle ukuxabana kwalezi insizwa kanjena zilokhu zigadlana kanjena ke. Siyazi ukuthi ke baye bethu umdlalo, kodwa ke asazi mbukelo othandekayo sesizozwa kuwena mbukelo othandekayo lapha na comment section bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo. Uzongamthemba umuntu omhlaba wesibili.